Hey, wow, bashani, bashana, kushubile, bashana, ay, bashana, Brown Mkhonto, bashana, siyambuyela kwemadlanga, bashana. Mshana, bamfithiza ngo-cross question laphana, kubi, bashana. Mshana, uyabona mawuthi i-network kwakwabangani bakaMkhotsi womshana. Bamshila abangani uMkhotsi kulahleka i-network womshana. Womshana siphambene ingqondo kubi bashana. Injini bashana blowy gasket bashana kundiza uChase kubi bashana. Hayi Brown Mkhotsi abanye bathi Brown Mkhotsi akavela veza itotolozo umshana ayihlanyise kuthiwa akakhishwa ama security ngoba hayi kubi bhemile bashana. Baqala bamtotosa bashana bamthikisisa we-gentleman. Hayi siyambuyela manje kuthiwa hey wendoda uyabona ukuthi uthe kwi-section ukuthi nokuthi uqamba amanga la wena uqamba amanga uyabona ukuthi unamanga wena. Mshana yase kuyisono sometimes share under influence sometimes kubi mshana khuluza ngasilevu phansi kuqhubutha ufithi mshana kufithike ianda ebhale ukuthi nje kahle kahle umthetho wami ngiyafa amanga kubi ubashana. Angathi le interrogate abantu bashana iclaim ukuthi iqashwe yi-state yona ngaphansi kaMinister wamaphoyisa. Ayidla kubuyela manje uMkhotsi akukona jointing la uzozipha noma position uqamba amanga kubantu. We are serious people with serious matters. Wenzani ukhanga uMkhotsi akukho kubamsana ezweni bashana isazosho lonto bashana basopa. Yo, Joe Blam Tuka sicabanga womshana uzoze nestatement bakuprovele ukuthi uqamba amanga la waqamba amanga uMahlala wathi waqamba amanga ngomkhwanazi wathi kubi.